Ngibingelele kuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili Umkhanya Kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakhe ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu iphumile i-back cover yemfezi emnyama. Abantu bajabulela ukuthi imfezi emnyama lavana ifeatureishe intaba yaseDubai. Khumbula ukuthi intaba yaseDubai bake bangabona ngasolinye laphana nemfezi emnyama kodwa iphinde futhi laphana yafeatureisha laphana noZanele Ngidi. Khumbula ukuthi noZanele Ngidi bake basebenza ndawonye beze bekhanda iqembu laphana okuthiwa ondabuzekwayo bangempela laphana wengane zakwethu bahlukana basebenza futhi laphana ngokuhlukana isikhathi eside kodwa namhlanje bayasebenza ndawonye engomeni. Abantu abaningi bajabulela ukuthi ifeze emnyama ayinayo inzondo yeqiniso. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini okwakuphawula ke sidibane laphana kwi-comment section. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile laphana ucinezela subscribe ucinezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo mas post. Asengifile kabuhlungu bengitho yantubula